asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Yabona kuma ngabe khulunywa ngeperformance ebekhona lapha kweze Dundee July asinikezeni Mthandeni umfoka amanqele bafowethu akwenzile wenzeke ezibukwayo kakhulu ubonakala ngena ke nohlelo ke noma ke nohlobo lwehlukahlukene ke lwama dancers wakhe uqale wangena ke nensizwa ke zakhe zaziwayo kwangena ke ama dancers amantombazane hamsana ke nalabo kaba kanje kwaphinde ke futhi kwangena ezinye ke insizwa lapho kwezigaxeke imjiva ke yabesuthu zidansa ke isuthu Mthandeni ubese performa ke ingoma yakhe entsha njeke lapha akayivezanga isihloko sawo ke sithini waveza ke insimbi zawo wayishaya ke kwachwaza ke inkundla bekumnandi ke kudelile buka nazi insimbi zika Mthandeni zengoma entsha Okudlale uthi 5 4
Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane